Wash, come. Ngihamba nawe. Ngizokufuqa ngempama ngigcwalisela kule sihlephu sewiki yakho lesifoshi ya. Hamba noma. Hayi. Iskora kunokuthi ungqongqoza lutho othengena akekho. Ufunani la? Ngiyaxolisa mfowethu. Angithi unifendist ufenda kakhulu. Wena ngifike ngakhuza ngamavotha ngakutshela ngathi indoda endala eshadile le. Wangilalela cha angilalelanga kunalokho wahamba kwayiqinqele wayeswazini wamlandela wayakiyena. Iphele ngempilo. Wahamba ukipita no TK. Wakeqa mihla namalanga kuphendula ibhola lakhe. Wangagcina la. Wakhathisa ingane zakhe ongindasa bakhe bagcwala igceke labasukulu. Nokucuma yonke lo ngithi ngifuna Hey, Isalamzi! Yewona skora usho ngabe uthi yaphila. Nako ke. Sale bola. Kwasobulu. Akho sekuseni mntana mfowethu ukuthi uphuze utshwala. Hayi. Kunento enkulu ngabe edinga ucelebrate. Ngeke singaphuzi. Chuma. Mayazi mina into engifuna ukuyazi nje ukuthi la ekhaya kwasokhulu nayenza yini after tears maqedwe hamba mfowethu. Hawu. Kanti ukhodliwe namshana ukuthi saphazamiswa uNandi. Okay. This is after tears. We will have it. Ngifuna ibhadi. No Chuma, sisazi. Mina ngifuna umcelebrate mfowethu. Ngifuna ukugubha impilo kaMfowethu. Yazi umfowethu la khona uyasebenza already bafethu uqalile uyasebenza uyahereza. Mhlawumbe yona language uzoyiza ngosijoyela kabi wena. Usifaka umuntu endoni phela manje. Uzositshela ngama 50%. Ithesho yethu le. Yithi amadela akufana. Ngondo akufahlile uyafana nawe. Oh my gosh. Usuyahlanya ba? Sekwena. Denga ukuthi uba wena ungaring ufike la uzoring uthi nami. Siyawazi nokuthi kudaleka ziphi inombolo lapha. Yazi ukuthi umshana uma ungayibheka nje lokho ngawo nami uzogcina uthela amathonsi abanzi. Ngizokhohlwa ukuthi umshana nami ukhohlwa. Mina nawe siyintshona nempumalanga ngoqiki kwaye manje ngihalela ukugiya ngethambo lakho. Nakamhlola wena ucabanga ukuthi mina nawe so accuse macala okanye sindabuko. Sisha lento sihlangana